Asikubiyelele sibomukele kwi-channel lokupastor wena uyachaza amaphupho. Ngizoke ngibe mncanyana kakhulu on YouTube kuma-video. Ngisathi ngibambekile kodwa ngizobuya very soon sibheke la udaba lamaphupho. Inamba lisense ngoba ngumlandeli noma uyanikela phela kwi-channel ngo-96 ntambama ungu-WhatsApp. Ngifonela sibheke la ulindo kwamnyaka ukuthi amen bhuti. Ngicela ubuze la ukuthi uma uphupha umuntu ongasekele ukucela ngimenzele itiye nesinkwa. She's of a late person asking for a tea from her and a bread. So now it's ngokusho one ngokwesinto kuma ngeze kuphupha umufi kuwuphawu oluhle uma ecela umenzele itiye. Lokho kusho ukuthi ngenze umufi uyadinga ukuthi nimenzele umsebenzi ongaba uyiladi okanye isithebe omnyangathi ke isimayo. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha umufi kuyaba uphawu oluhle ukuthi mayicela umenzele itiye olungabe livezeke ukuthi ngenze umufi ngesikhathi esaphila wayilikhonzile itiye ingakho ke manje efuna ukuthi umenzele leli tiye nesinkwa ubese ubeke emsamo ukubike nokumbikele. 3, kuyenzeka-ke uma uphupha futhi umufi okungahlala njengophawu luhluma umenzele itiye lokho ungabuya ukuthi uvezele ukuthi mhlawumbe kudingeka nenze ukhamba kodwa ke niyobe senifaka phakathi ke nezinto ezicelwe umufi ongaba yilona itiye ongaba umbhubhudlo noma isinkwa noma idoko noma amakhekhe noma ujeqe nakho konke lokho ayikuthande ngesikhathi esaphila umufi. Why sisho nje ingoba uma uzokwenza uma umufi ezofika athi ngicela itiye ube senze itiye kuphela kusasa uzovela omunye athi ngifuna utshwala. Uyabona kanti if la sikhuluma ngento inclusive ukuthi if wenza ukhamba ubese ufaka lezinto ezicelwe umufi so that naye mezothamela lesi simayo nabanye abazosindela bavele bakuthole nabo okwabo yabo futhi la ungakwenza kanjalo. Number 4, kodwa ke sibheke ngokwenkoloko uma uphupha umufi kuyaba uphawu oluthathwa njengolubi ngokwenkolo uma ecela umenzele itiye lokho kungasho ukuthi ngenzeka uyaxwayiswa ke ngomoya okukhohlisayo nokudilisayo futhi okudukisayo ozenza umufi noma ufika ke ngesimo sikamufi. Yabona ngaba kwaseKorinte besibili chapter 11 verse 14 akumangalisi ngokuba uSathane uqobo uziguqula ingilo sokukhanya kanti uTimotheo wokuqala chapter 4 verse 1 kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ke ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni benako moya abadukisayo nezimfundiso zamademoni. Siyabonga ke besibheka la uma umufi ecela itiye angenze ucela itiye noma ucela idoko ucela idrink ucela whatever yafana kusimila. Siyabonga.